Ya, siyanibona madoda. Ya, madoda la khona lokho kungahambi kahle la. Le ndaba lena mangithi ngiyayibheka. Hayi, ngiyasala kuyo. Ngoba njengoba nithembisile ukuthi nge-30 za next month kuyobe nempi eGoli. Madoda, labantu bokufika laba balunge kakhulu. Mara ngicela nibheke kahle le ndawo. Ma uthiwa khona impi emazweni angaphandle, babiza amasotsha wase-South Africa ukuthi ayolekelela leyo impi leyo. Amasotsha we-South Africa wabuyi, ayafa lapho. Chaza kahle ukuthi i-South Africa nesibhamu akusinto eyi-one. I-South Africa bazi isibhamu lesi sokuhlobisa sokuthusela abantu abaduma umuntu ngaso. Mara masekuliwa ngempela abantu bangaphandle ba-dangerous. Lama-foreigner lawa niwabona egcwele la e-South Africa, emina wanaso isibhamu lawo, mara ebusuku banaso. Njengoba nibathembise ukuthi nge-date niyabadinga la, nizobathola ba-ready la bantu. La bantu laba mani ngabasukela, imizi izosala enganabo baba. Asingene kuwo lama-Somalia la nikhuluma ngawo, me-Ethiopia la nikhuluma ngawo. Lamakula lawa amnyama lawuya bayingozi kakhulu esibhamini. Kusho kahle ukuthi nge-30 loyo niyobathola ba-ready. Ubani uzosala eSouth Africa? Madoda, ngicela nicabangisise kahle lento niyenzayo. Ngiyabona mina ngeke ngifakaze, mina ngigwala. Mina mazithi 29 or 28 ngishaya imoto ngiyaphuma eSouth Africa. Noma ngabe ngibele aeroplane ngephesheya ngibukele ukuthi kuzoba kwenzakalani. Ningangibali kule nkinga yokulwa, nizoba ngekho. Mara makuthiwa kuyaliwa eSouth Africa, into yokucala ngicela nihlonipha umSuthu. AmaSuthu niyolwa nawo nina. Uphi umZulu ozolwa nomSuthu? Niyamazi umSuthu ukuthi umuntu onjani? AmaRussia niyolwa nawo nina. Nomcala kuphi umSuthu nina? Phela nikhumbule ukuthi naye umSuthu uyi-foreigner. Niyomthasha ngakuphi umSuthu? Nifuna ukubonani? Madoda, niyobuyela eNatal umuntu ushota ngesicathulo. Ngisho isicathulo sokugcoka lesi uzubunga naso. Manje uyosukela amaSuthu bayabulala labantu ngesibhamu. Lalela nizonitshela, abantu baseMozambique bonke ba amasotsha. Bekunamasotsha kaRenam, bekunamasotsha kaFrelimo. Bonke labantu abasali bagcwele la eGoli. Manje izocala lempi yesibhamu angeke nilunge. Labantu bayadubula, ungalibona ishangana lithulile. Mara mase kufika impini bayabulala labantu. Nina nizoba nikuphi? Inkinga yenu nisuka nibakhulumisa abathulile, niyabasukela abathulile, mara mase kuliwa bathulanga labantu. La eGoli la kuzochitheka igazi eliserious. Nina into bengiyibona mina, khulumisanani kahle kuphele yonke lento ngaphandle kokulwa. Ukulwa awukho right. Ukulwa kokuchitheka igazi, indaba yakhona uyolungiswa abantu bonke sibashonile. Ma-Afrika masibe munye ngaphandle kwempi. Impi madoda, xenophobia phansi, march phansi, simunye la. Akekho noyedwa ozophila ngaphandle komakhelwane. So ukulwa akusebenzi.
ukulwa kuzoshiya abantwana bayintandane banganabo baba ngenxa yokulwa. Manini madoda ngalokulwa lo.